Awujabuli ngani-ke? Ngoba ngiwa. Nani niyajabula, into enijabulelayo nje. Hhayi. Hawu, kwenzekeni manje? Nitsheva isipantsulo or niyagida, kwenzakalani? Angi-understand, khambani? Hayi, angisazi. Kwenzakalani vele? Ngicela ningitsheleni, please. Hawu. Yini manje lento oyishoyo? Angithi yasho sifake itep la. Istep lesicapha, awuzazi icapha. Ya, ne. Ukuthi nina nikhule manje. Kudala vele sesizenza. Mina ngisazi shem. Why kukanje vele? Hayibo, yini kwenziwa ukuthi ngikhulele la eGoli. Thina la kade sasizenza le nto, asiqali ukuyenza le nto manje, hlezi siyenza. Yayisifakile imali le nto le. Ifake istep. Niyagida futhi. Uhlushwa yini ke sisi? Hayi, ingcono lokho kunamapantsula. Uhlushwa yini ke sisi ngoba Ingcono. nomzimba yi-3 ngoba usazi nje isicabanga. Hayi kahle nawe maqinasi yini uqina nje ungazosiphaphela. Bhuti lalela lalela ngixoxele. Ngithi ubhuti omdala uNkabiyengezwa usejoyine namapantsula. Cabanga befuna ukungishaya, cabanga. Hayibo. Indaba yani le? Ngiyakutshela bhuti ene bese ngithuke nokuthuka ngithi izongishaya. Ingalesi sikhathi bethatha umzilikazi ibhayisekile lakhe la amapantsula lawo. Ya bafethu, lento ngiyanizwa yazi. Bangithathele abantu. And namanje ngiyabafuna. Yazini lalelani-ke bafowethu ngoba singasahambi noNkabengezwe ne. Ngicabanga ushintshe lami igama. Angeke ngisalisebenzisa le gama anginika lona. Kusukela namhlanje ngu-action. Mina ngizwa ukuthi ngithini. Angifuni ukuze umuntu ethi Nkabe nje. Ningizwa kahle? Ngathi anikhulumi nonke. Ya, aningilandeleni sike siyosinyama lapha kancane, yayibona. Sambeni. Hayi. Siyabagoba qho, bathini siyabagoba qho, bathini siyabagoba qho, siyabagoba qho, bathini siyabagoba qho, siyabagoba qho, bathini siyabagoba qho. Ya, bafethu. Ngoba nazi ukuthi ngiyinkabi. Ngiyazi bafethu la abanye benu bayayibuza ngami la ukuthi ngize ngani enhlekenhleke. Cha bafethu, angizange ngokuzomosha igroup yenu noma kanjani bafethu, ngigcwele ngamapantsula. Manje uthini uTira ba? Hayi bafethu, ningajahi. UTira bengikhuluma naye izolo. UTira uthe bafethu next week uzosithatha siyoperforma kuphi? eDurban. So fere fere wena Nkabiyengeza uTira wamcava kanjani? Nathi into esifuna ukuyazi ukuthi umcave kanjani uTira yabo. Bafethu, Tira bafethu ngiyawuthanda. Yabo Swiri, umbuzo wakho ngiyawuthanda. UTira bafethu ngahlangana naye emarobothini. Kusho ukuthi manje vele vele yangithola. Kwadaleka leya yokuthi manje uTira uyishayile ngepantsula, ngi-understand. Ngoba vele ke nani since nibona ukuthi lento le ibuhlungu ngepantsula, ngiyi-legend bafethu. Danko. Khona omunye umbuzo futhi? Wena mfethu ngiyakufotshela ukuthi uthi yini wena noTira wakho nashayisana emarobotini. Awungigcwalisele-ke ngesolo wakho. Hayi mpintshi, ngeke ubuye mpintshi. Ngiyi-legend bafethu. Awugcwalisele. Ngimgcwalisele. Njenge-legend. Afiro bithathi. Asibo, uzomnyanyisa lo mfana. Yobathi, asibo, yobathi, yobathi, nami ngicela imali, uNkulunkulu, wena wabatshela, ukhushukhushu, lokhu kusho isigubhu sibuye ebusuku, basukele ezironge bezikhulu, nami ngicela imali, uNkulunkulu, wena wabatshela, ukhushukhushu, lokhu kusho isigubhu sibuye ebusuku, basukele ezironge bezikhulu, yabagoba qho, yabagoba qho, bathini siyabagoba qho, bathini siyabagoba qho. Mani bhuti, bhuti ningimele bafethu. Hayi mina ngiyajika futhi hayi. Hayi ngiyajika niyangishiya nje. Hey. Abantu lapha. Ayibona impela bafethu, kusole ngikhona. Niyabasaba na? Ayikhaleni bafethu, ayikhale, ayikhale. Uzokhala wena baba, uzokhala wena. Uzokhala wena, uzokhala wena. Ubuza mina. Ubuza wena. Ngiyangazi imali. Manini kancane, manini kancane. Ngisafuna ukukhuluma njalo mfowethu lo. Webhuti, kahle kahle wena inkinga yakho ikephi? Usahamba nathi noma uhamba nalezi yoyoyo zakho lezi? Lalela-ke wena nkabe nje, nkabe nje vele nje, inkabe nje. Shuthi maye mina mfethu ngisikima izinja zegame. Wena ngoba uwena vele, ngeke uze kushintshe, understand? Bafethu, nkabi zakithi cha mina mfethu hamba namapantula manje. Ukubhinqa nje abungisebenzeli. Ngiseni bafethu. Yavele yadla ithini. Hayi kodwa lento yenzayo. Hayi ngiyanitshela mina. Ngiyanitshela. Wenzani kanti lento yenzayo? Ngazi mfowethu bengikuthemba wena. Ngithi wena umdala ekhaya, wena enengqondo. Kodwa ungenza kanje namhlanje. Hayi. Uhamba nezitha zethu. Yini into yenzayo nkabe yengezo? Ezenu phela Yazi kuzona ukuthi izami. uyadunusa lokhu. Amara bafethu into phela engiyaziyo mina leyo nto. Ubaba wa Okay. Ngicela ungicacisela kahle mina ukuthi sengifuna ukwazi iqiniso. Walahla ngempela amabhinqa. Lahla ngempela usuwela Sengishilo bafethu. Amabhinqa awangisebenzeli. Kodwa ukuthini moto futhi Wo yazini bafethu. Ngiyabona la ngithembe ibhusini. Ngidedeleni nebhusini vele ekhaya engqondweni. Uzolimala wena. Uyakwazi ukushaya umuntu basafa. Bashayile wena baze basiza babhoshe. Wakhona wakho. Yashaya le ndoda. Ushaya ibhuti wakho. Cha sisi bengaqondile inkinga abasuke basiphakamise izifuba yabo. Ayikho nami into bengizoyenza. Hey! Mhlawumbe ubaba la ebathunele khona uguqukile. Hayi ayikho le. Hayi thina ngeke sizwe. Thula Sikonono, angikhulumi nawe. Bhuti, khuluma nawe. Hayi ngidumozile ngempela. Sisi. Ngeke abanye abafana thina. Kodwa ayikho esizoyenza. Hayi kodwa hayi uyayishaya. Hayi Ngiyafisa ukushintsha isimo, cela undibize, ndibize mama, cela undibize, ndibize mama, we mama wami we, ngiyafisa ukushintsha.